Yabona mina bengikuzelela bengizela uncanana usidelelile lampana usidelelile lampana uthi Pirates is just a name usidelelile lampana 1937 iPirates is a big institution wena mfana uzosidelela kanje ufana umncane kanje yabona manje ngikuthanda kakhulu ngewini yanamhlanje ukuthi simshaye simnikeze ithemba ukuthi hayi ngenzeka usithola wanethemba ekugcineni sithi ingane zenziwa kanje kencanana ngiyathemba ukuthi usifundile isifundo sakhe elemela sifundisa ukuhlonipha usasemncane ebholeni usamela akhulile kodwa mayiqhubeka kanje akukho lapha yakhona umfana omncane udlalela amaklabhu amancane uyasidayisa kulamathimu amakhulu awuwakhulumi kahle what if one day bezodlala iPirates what if one day bezodlala manje usayimoshile leyo usayimoshile leyo yabona uncanana yabona uncanana wasidelela umfana wezwa yabona uncanana mara asibonge manje sibonge ukuthi umdlalo suwinile egcineni yabona ke manje sekufuna bola mthuthu nabo sebeqala ukukhuluma kakhulu semifinal funa bola mthuthu 2 rounds FNB bashaye 2 rounds one way sekufuna bona ukuthuleke waya bese kuyoqedela ke Sundowns ngibonke bhuti wami kwi final ngibonke bhuti wami